Umhlengi ngimkhumula malanga sengihuba ngihambe ngihubo bezinsuku ihlengiwe ngihlengiwe sengenziwe ngaba umntwana. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Angibonge kakhulu kubaba uDlakude onginikeza lenkundla ukuba ngibe la nongimemile. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngibingelele baba uDlakude nakumama uDlakude okuyibona abakhona ekhaya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Bese ngibingelela abefundisi bonke abakhona ngokwezihlalo zabo. Ngibingelele obaba, omama, nomama befundisi, intombi nezinsizwa, uSunday school osiphathele uhlelo egameni lenkosi uJesu Kristu inkosi. Sesifikileke sesikhona eRosbon. Igama laseRosbon kuseRosbon la noma kuseRosbon. Into edathi ngisho njalo khona umuntu wala eRosbon ebengimfaka ekhaya lezo asithi hawu libhalwa kanjani leli gama. Wathi ngolicheka lalicheckwa khona ngaligugula kuthiwa uRosbon. Hawu angithi eRosbon kanti iRosbon. Hey akulungile kungcono ngoba niyazi kanti ngiyanizwa niyasho bekithi anazi ningabendawo senzoze nitshelwe mina ngifika. Sibonga kakhulu ke uNkulunkulu. Baba uMdunge, mama uMdunge nisuka kude eGreat Town. Ngixolise ngizonibala nonke nisuka kude endaweni ezihlukeneyo. Khona nobaba usuka kwaKopi, baba uShande ngidideki ngisho kahle yebo baba ngiyabonga. Sibonga kakhulu siyahlonipheka ukuthi nisuke endaweni ezikude kanje. Kodwa ke ngiyathanda ukuthi kwangathi kungahlala ke engqondweni zethu sonke ukuthi asizile kumuntu. Asizile kumuntu. Umuntu ngeke asenzele lutho. Umuntu akanalo izulu, umuntu akanasisihogo. Size enkosini yethu Jesu. Ngeshwa ke wavalelisa wahamba emhlabeni waletha umoya wakhe oyingcwele. Lo moya oyingcwele ke uhlala kumuntu. Ngakho ke asingadideki sithi size kumuntu. Nami ngizobe ngihlezi phansi kwelika moya ngilalela uNkulunkulu esebenzisa lo mzimba ekhuluma. Sizile kubaba uNtsibanda, asizile kubaba uDlakude, kodwa sizozwa ukuthi yini uNkulunkulu afisa siyizwe. Khona lokho ebengifuna ukudlula kukho. Kuyabaleka ke kulungile akubaleke uzobuye kubuye. Ngibhekela emuva cha hayi akusaqhamuka impela. Ubaba uDlakude kuseshilo ukuthi kuzokhulekelwa indawo sizohlangana sikhonza uNkulunkulu ngoba nazi nezinto azivuma ukuhlangana. Senizwileke ukuthi nama blocks athengwa kanti abezofika la ngendlela engafanele. Bese kuba inkinga ke leyo enkulu kakhulu ngoba uNkulunkulu ufuna izinto zakhe zonke zihambe ngobungcwele ngoba unguNkulunkulu ongcwele. Maye ingcweleka sibe ngcwele nathi senze izinto ngobungcwele.
ngiyalisaba leli gama ngoba lithinta izinto eziningi. Uhulumeni wavula ukuthi akuholwe imali yesibonelelo ngithi neseyingane. Bagijima abantu baholela izingane ezizibhoki kodwa bangabazalwane. Bagijima abantu babulala abakhwenyana, wathi umkhwenyana wami angimazi washonaphi ngoba efuna imali kanti umshiya ukhona ekhaya. Kwaqanjwa amanga kwathi umkhwenyana akasebenze sebenza. Iyaholwa le mali, idliwe le mali. So ngena kuliphi izulu bazalwane? Sihleze endaweni ugesi urojiwe awukhokhelwa. So ngena kuliphi izulu? Buka nje lento encane besingezwe inaka kodwa uNkulunkulu ayinaka. Ama blocks athengiwe ngendlela efanele kodwa indlela afike ngayo la. Uyayibona leyo nto? Zimile izindlu zethu. Wathi uyothenga umfana ukudayisela amasaka amabili amathathu kasimende. Sekufanele uyiqaqe lendla wazi ukuthi lo simende ukuphi. Sekufanele uyishise lendlu uzoyishisa kanjani? Singcono isicapha ngoba uyasazi uyasikhipha, uma ungasazi ukuthi isiphi uzoyikhipha zonke uyishise ufake ezintsha noma ewindi. Kodwa makuthiwa ama blocks awulazi la ngena kuphi. Kukhona abantu engithi sebafaka iapplication ukuba abasesihogweni. Yabona abantu abanjalo uhulumeni wafika nesifo samathenda. Sikhule thina amathenda engekho. Bazokhumbula abantu abadala. Balithi maliqeda ukuna kuqhamuka ugrade umgwaqo, imoto ezaziyelo zama NPA. Beqashwe full time kungekho thenda. Behambe bekhemba benza lo msebenzi ngibala wona ngobulula miningi eminye. Kwaqashwa ingekho lento ye contract. Kuthe makuvuleka amathenda kwathiwa bacetshiswa abantu kanti abantu bacetshiswa ngobugebengu. Ngeke ube nethenda uthola umsebenzi ungagwazile. Manje mawusugwazileke le mali ophila ngayo ondla izingane zakho. And ufika ngenze example sibone lento usathane usivelele ngobupha. Nansi ithenda eka 10 million khona okufanele ukwenze. Abesethu ozokunika ngifuna u40%. Kusho ukuthi ufunani yena u4 million. Ibaliwe lento ozoyenza ukuthi izokucost u4 million plus uholela abantu. Awusenayo imali uyidlile lohleze office. Manje abantu ufuna abasebenza abazukwazi ukusebenza usuyarobha umgwaqo wakhiwa kulonyaka ngonyaka ozawusuqophokile. Ngoba wakhiwanga ngendlela efanele ngoba imali yadliwa lohleze office. Niyibona lonto? Kanti kwakukuhle imali ihlezi kuhulumeni siqashwa ngokuphelele. Ingixolele makukhona abantu bepolitiki la ukuthi ngiyalikhuluma nje iqiniso nokuthi iqiniso liyahlupha liyahlala. Le mali lohlezi lapha eoffice wenzani ngayo? Wakhumuzi wakhe umuhle. Gibela imoto kanokusho. Ngilinganiseka abeseza la itende njengoba sikhona. Bese liyamhlabizwe. Uzophenduka. Anti fanele ayishise lendlu yakhe simncoma ngayo ubani indlu. Awushise lo BM wakhe X5 noma iML ka Mercedes. Uzoyishisa. So labo bantu ngithi sebafaka ilicense okuyesihogweni. Ngento encane nje ithenda ngemali ezodala ukuthi uphile iminyaka emincane uyosha imngona phakathi esihogweni. Ngakho ke bazalwane masibe ngcwele uLeviticus 11:44 uthi bangcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Hayike angazi ukuthi ngidluleleni lapho babudla kude ngoba akulona izulu losuku kodwa ke sengidlulile. Ngabe ngidlula nje ke ngizocela ukuthi ke siyezweni lenkosi sizokhuluma ngokuthi indawo onyathela kuyo ngoba sizokhulekela indawo la sizoza ukuthi indawo mosunyathele kuyo kwenzakalani. Ngiyacela ukuthi ke ngiguqe ngikhuleke sisazoya ezweni lenkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa onesihawu awusiphathi njengokona kwethu
awusibheki njengokwamacala ethu. Ingakho wasithanda wathumela indodana yakhe ezelwe yodwa uJesu Kristu inkosi yethu ukuba zofa esiphambanweni afele thina singelutho. Kodwa wena wawuhlelile emaphakadeni ukuthi noma siziwula ushila umntwana wakho, kodwa wena ubuwula bethu benzile saba ngabantwana bakho. Ubuwula bentshumayelo ubenze izihlakaniphi zomhlaba zangayizwa, kodwa ziyowuza umlilo esihogweni ngelinye ilanga. Zingeyizwa intshumayelo namhlanje, kodwa zoyikhumbula ngelinye ilanga. Ngoba ushilo kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke usasahlulela, kodwa yizwi likhulume kithi uzosahlulela. Sisizeke Nkosi, silalele, silizwe, silenze izwi lakho ukuze singene ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngingakaqali siyafunda nje, siyasizana ngegunya engilikezwe ubaba udla kude wathi kusekhaya la. Athi nimzwile esho njalo. Nginesicelo ke bantu bala ePotter's House. Ngizwile ukuthi manisukuma nisho niyasho ukuthi sikhonza la ePotter's House. Ngicela ke nilishintshe kancane ulimi lwenu manje. Ngicela ukulishintsha nje. Ningabe nisasho ukuthi uJesu. Niyangizwa kodwa? Inkosi yomhlaba asibizi ngegama, siyahlonipha, sithi undaba ezithe. Sithi inkosi, sithi uhlanga lwezwe. Angithi yini inkosi yethu uJesu? Singaqali sithi inkosi uJesu. Vele sithi uJesu angenzela ukuthi ngiyamthanda mina uJesu. Niyabona ukuthi asimhloniphi? Ngiyacela akulutho kusheshe akujwayeleke, kodwa akuzosheshe kwenzeke. Sijwayele olimini lwethu sithi inkosi uJesu. Niyangivumela wazalwane? Alikho icala, akekho wonile, akekho fanele avume isono. Siyafundisana nje, siyacathulisana. Inkosi uJesu. Hayike ngiyadlula, hayi nginizwile nje manifakaza nonke, hayi liyama liyaqina lika Jesu lihle, alikho wrong. Sekuthi angidlulele la. Ngoba vele namadimoni angithi masiwasikhipha sithi ngegama lika Jesu. Angithi besenze njani amadimoni ayaphuma. Ngizokutshela isimanga ke namhlanje ukuthi awasheshe ukuphuma. Mawufunda uPhilip chapter 2 uverse 11 lithi zonke izivulimi mazivume zithi uJesu Kristu inkosi. Lelo gama libhalwe ngama capital letters, uJesu Kristu inkosi. Ake ushintsheke mawukhipha idimoni mfundisi wami. Uthi ngegama lenkosi uJesu Kristu uzolizwa. Ngeke likuphendule lizosha, lizohamba libalelise. Kodwa mawuthi ngegama lika Jesu lizoke lithi ukuzabalaza. Ngoba liyabona ukuthi nawe umhloniphi lo Jesu. Hayi ngiyangidlula, ngiyanithinta nje lapha nalapha. Angiyeke ngiyezwe. Sekufuneka ngisho okunye, ake nginike, niyabona kodwa. So singaphumi noma niyafuna nayithanda indaba. Nayithanda indaba. Umuntu othanda indaba uyahamba edolobheni kwakuyisondo nje ayothenga iphepha. Ezinjani lezi enifuna ningazikhokheli? Ngoba sezulwini. Akulungile ke. Ngizoyikhuluma ke la ngibhekise kumama udla kude. Nabambisene nabo banyomama le. Ukuthi ngiyacela ke ngokuzayo sisimbozele sitsha somnikelo. Singaveli umuntu omlandelayo musubona ukuthi unikele imali. Nolandela wena makangaboni ukuthi unikele imali. Ngoba ufunani ukubusiseka. Lithi izwi lenkosi uMathewu chapter 6, uma isandla sokudla sipha asingaboni lesi. Umuzala uzofaka imali ibambe kanje. Ufike ufake udedele phakathi. Kodwa manje kusizana ukuthi ngiyifihle ngiyifaka la, ongilandelayo afika abone ukuthi babonise bantu unikele ngemali engaka. Nayibona leyo nto. So ke ngiyanicela
Iminikelo asibusiseki nje emabandleni ethu ngoba asiyifihli imali. Usuka lapha phansi uyiphethe kanje. Ubone nombantu isibani onikela ngo100 namhlanje. Nomfundisi usumthengile. Uzothi noma onile athi kodwa ngizothini kusibani bani. Angizoyithola le mali yomnikelo. Ngoba phela umthenga uyofaka u200 ohlangene lapha. Nebona lo so seyifihla imali ukuze ubaba osezulwini obone kusithekeni asinike umvuzo. Ngiphinde ngiqhubeke. Khona laba angibona ngake kwenzeka noma benganakile kakhulu. Aphatha u50 afika ubeke awushintshe athathe u30 ufuna ukunikela nina u20. Ayishintshwa imali yomnikelo mayisilapha. Ungacela manisahlezi ngicela ungipushintshe mayisize yangena lapha ungabusayithinta akuseyona yakho. Ngani na uzothatha usizi lwalomuntu ofike wabeka lo 30 rand ngoba wena ufike wabeka u50 wathatha u30 awuhlangene kuno 20 no 10 futhi uthatha usizi lwalobeka u10 rand nolwalobeka u20 abesethi omunye ukuthatha phi lokho babunzibande na. Ngikhuluma ngezwi ke mina sengilikhohli ukuthi likuphi kodwa nizoyikhumbula le nduna le eyayinotho thubani ngambe babudla kude uNahamani. Wahamba uNahamani niyayazi indaba ephethe ingcebo eya kumprofeti kaNkuluNkulu uElisha efuna ini ukuyophiliswa enotho umzimba wonke. Hayi mayifika ngaphandle uElisha akaphuma uthi phambani imtshela ukuthi akayozicwila 7 times eJordan. Wa complain lo muntu akaphumi nokuphuma uyathumela zathi inceku zakhe kukhulu yini ukuthi athi hambe uyocwila nje kuphela akashongo lutho oluyi uthi yena emningi imfula yangakithi yini uzoyicwila kulo wakhe na. Bamncenga wancengeka wahamba wazicwila 7 times. Ithi iBhayibheli isikhumba sakhe safana nesengane. Wabuya wathi mayethu keep ingcebo wathi uEliya cha ngoba masizenza lezi zinto zikaNkuluNkulu asifuni mali. Manje inkinga abafundisi abanaki ngesikhathi uthatha imali yalo muntu osesizakele engasizwanga uwesizwe inkosi uJesu uthatha uthoko lwakhe uthatha inkinga zakhe kodwa ngakafika ukuphendula lapho. Yahamba kanti uyabuka uGehazi inceku yahamba ngasese yawuqamba amanga yathi hayi Nahamani inkosi yami ithi sikhona sebefikile ngitela enye yengcebo. Wayewakhulekela uNahamani wamnika wabuya mayesebuya uNkulunkulu sembonisile usethi kuGehazi inhliziyo yami ibilapho la ube ukhona ukwenzeleni lokho kwenzile uthoko belukuNahamani selukwena wabanjwa uthoko ngakho kungayithinti imali lapha ngoba omunye umuntu uthema ebeka ngingasho ukuthi kufanele sikwenze uthe inkosi ngikhipha le mali nje ngidlile ekhaya usuzolala usuzokubamba nawe le yandlala yakhe ngoba uthatheni wena imali yakhe. Hayi senengizwile angidluli so asishintshe imali sidina sisesodwa lapha mawusize yala ungasayithinta fake yakho uje kuhamba. Uma ungakholwa kahle uzothatha inkosi yami lo 50 rand bese ngifuna ukuthenga ugesi ngcono unganikeli usulahlekelwa isibusiso. Hamba uyifake uNkulunkulu uzobona ukuthi uzowenza njani ukuze uthole ugesi. Mhlawumbe uzothi ungakafika ekhaya qhamuka umuntu akuvule ngo200 rand wena unikele imali u50. Hayi izwakele bazalwana ngithi hayi angidluleke ngezwi lenkosi. Ngiyanithanda angifuni ningabusiseki. Ngiyanithanda angifuni bazalwane sesimile la uNkulunkulu wasimisa phambi kwenu bese ngidinani esifogweni. Yesifogweni ungazilanduleli kodwa ulizwile ini iqiniso. Sizofula ke uDeuteronomy chapter 11 uverse 24.
Deuteronomy chapter 11 verse 24. Ngicela ukuthela amanzi kancane nje ningixolele. Ngiyethemba abazalwane bayavuka. Deuteronomy chapter 11 verse 24. Isho njalo angithi. Sizofunda nje bayabahlukaniseka abanye. Bathi khona uverse 24a no 24b. Kodwa kube kungabhaliwe. Sengaze ngayibuka ke lonto namo bahlukanisa kanjani. Noma emagama ke sizofunda u24a simiyeke uB. Kodwa hayi ngoba engekho relevant. Kodwa ke mhlawumbe kwanamhlanje ake sithi u24a akekho uA uzobona wena ukuthi ngicina. Kufundeka ke kanje. Yonke indawo lapha amathe onyawo lwakho eyakunyathela khona iyakuba ngeyenu. Angiphinde. Yonke indawo lapha amathe onyawo lwakho eyakunyathela khona iyakuba ngeyenu. Sidina lapho ke bese sithi 24a. Okulandelayo ukuthi kusukela kuphi asikunike uB. Bese lapha yagcineni ukuthi lube umkhawulo wakho sithi 24c. La kunekhoma khona ilaphela khona uA. Asidluleke. Ngithe isihloko senkonzo wesithi indawo onyathela kuyona. Sizonyathela ke kule ndawo babudla kude ukube inkinga ezenzakalayo zingabe zisenzeka. Sizonyathela kule ndawo ukuba sidlela uNkulunkulu asizidleli thina. Ngelinye ilanga kweminye iminyaka edlulile kwakukhayizwe esikoleni isithize ngabizwa ngangisanda kuba umfundisi. Ngangisemusha impela ngadida yathi Nkosi kufanele ngifike ngenzeni khona na. Angiyazi into okufanele ngiyenze. uNkulunkulu ke ngiyamthanda ngoba senze isivumelwano naye ukuthi uma nginenkinga ngocela axoxe nami. Kwakwenzekeni ke kuzofika lapho wayengibizile. Mayisengibizile wathi ngakhela ibandla lami ungagijimisa imali njengoba befundisi begijimisa imali. Wangitshela izinto eziwu4 angizuzisho lezi ezintathu aziyona imfihlo ngizama ungachithi isikhathi. Ngasuka lapho mina ngayozisisa phansi komunye umfundisi. Ngasebenza naye 8 months. Wayesebuya uNkulunkulu wathi ebusuku futhi wayekhulume nami ebusuku ngithe kuwe ngakhela ibandla lami. Akulona ibandla lami lelo ngene kulona. Hawu Nkosi usho kanjani akulona ibandla lakho? Wathi uthwele lo mfundisi ongene kuye. Ngaphika. Wayesengidlalela ivideo yento engangiyibonile ngomqondo omfushane angangayi-understand. Angizuyisho futhi. Wakhala mina ngathi Nkosi ngixolele sengiyabona ukuthi uthwele. Wayesethi ngithe ngakhela ibandla lami. Angifuni uphathwe. Ngifuna uphathwe yimina. Akekho umuntu engifuna ureport kuyena ngoba ngifuna mangikuthuma ungasho ukuthi ngisazotshela umbhishobhi lami, ngisazotshela usibanibani, angifuni uphathwe. Ngalibamba ke lelo ungifundisile izinto eziningi. Ngase ngisho into eyodwa. Ngathi Nkosi mawungafuni ngiphathwe, nginesicelo sokuthi uma nginenkinga noma kunomuntu ongibuza utho ongalwazi, ngikubuze ungiphendule manje ayikusasa. Ngoba ngikwazi ukuthi uma umuntu engibuza into ukuthi ngisaya kusibanibani, uthe awufuni ngibe nomuntu wasemhlabeni ongiphathayo. Usase siyavumelana. Mase sivumeleneke wangenzela lo musake uma ngimbuza into uyangitshela. Manginenkinga ngithi Nkosi la ngenze njani uyaphendula. Uma ephendula ke kufanele ngenze njani mina ngiyenze lento ayishoyo. Ngoba mangingasayenzi sokuyicala kimi. Lithi ke lelizwi indawo onyathela kuyo niyobe nidlile. Ngambuza ke ngathi Nkosi njengoba ngibiziwe lapha ngofike ngenzeni na? Wathi tshela thisha omkhulu abiza abazali ushumayele kube inkonzo. Kodwa ungalingi uzithinta izingane uzikhulekele ngoba azosha amadimoni
bese ziyaquleka zilala phansi kosha u5 intambama izingane zilele ningasakwazi ukuhamba bayithinta ingane ngesandla mawusuqedile ukushumayela wonyathela ungene kuona wonke amaklasi nasegcekeni lesikole uyobuyidlile leyo ndawo ngeke aphinde amademoni abefike wasiyangitshela wathi amademoni asuke emakhaya nezingane abazali bakhonza amadlozi so ke mawusuhambile khona ayofika sale ngaphandle efensini zingene izingane ngekuphinde ehlewule ngane maziphuma esikoleni zithatha amademoni azo ziyekhaya ngathi ngiyabonga inkosi kusukela lapho la nginyathela khona leyo ndawo ngiyidlela uNkulunkulu siyambonga kuNkulunkulu ngikulelo verse ke la namhlanje yonke indawo lapha amathonya olwakhe yakunyathela khona iyakuba ngeyeni leli verse ke lingumphumela wokulalela imiyalo kaNkulunkulu ngeke indawo onyathela kuyo uyidle uNkulunkulu ngamlaleli mawubheka lapha phezulu ku Deuteronomy chapter 10 uqala ku verse 12 uya ku 22 no Deuteronomy chapter 11 from verse 1 uya ku 32 kukhulunywa ngesiyalezo sokulalela imiyalezo kaNkulunkulu ngakho mawuqala lapha ku Deuteronomy chapter 10 qala ku verse 12 uzuzofika ekupheleni ka chapter 11 kukhulunywa ngemiyalo kaNkulunkulu bese kuthiwa ke uma uyilalela yonke lemiyalo yonke indawo olapha amathonya olwakho enyathela khona iyoba ngeyakho uyidlile sithi step number 1 ukulalela uNkulunkulu uzameke mawufika ekhaya wafundela amavesi sengiwashilo kulula nje uqala ku chapter 10 usuqala lapha ku verse 12 uqeda chapter 10 uqala ku verse ku chapter 11 uzuqede nawo ingqikithi yendaba ukulalela namhlanje ke siphile esikhathini lapho uJesu wafika wahamba wasithumelela umoya ongcwele ngakho ke kukhiye ukulalela umoya ongcwele ngoba umumlalela noma phi lapho uhamba khona uyidla indawo ngiyafisa sizwane kakhulu la ngoba uma sizwanile uzosizakala ezintweni eziningi ekhaya lakho umntwana kaNkulunkulu unengane ehluphayo mhlawumbe idla ama drugs yaphuza ibhema insango umbuzo omkhulu kwenzeka kanjani uma uyidlile indawo yakho kube khona ingane eyenza ukubheka eceleni na kwenzeka kanjani ngoba kufanele mawufike ekhaya ungene egatini lakho njengomntwana kaNkulunkulu amademoni athi awusavelelwa wabuya lo muntu aphuma baleke uthi ufika kube sekushaya umoya kwenzeka kanjani ekhaya lakho lelo ngumntwana kaNkulunkulu khona ingane eklinyekayo iklinywa amademoni that is a challenge ukhiye lalela uNkulunkulu wenza kushoyo ukuze indawo okuyona uyidla noma ulele uyidla noma ungalele ngiyabona sengiyashintsha ngisakhuluma ngendawo esinyathela amahayi phansi manje umuntu esekhuluma ku Matthew chapter 10 verse 34 uthi angizile ukuzoletha ukuthula ngizoletha ukuxabana phakathi kwendodana noyise nendodakazi nonina nomalokazana noninazala umuntu ethanda izingane zakhe kunama kangifanele izoshuba-ke manje ngamanye amagama kufanele wena ube umlilo uma ufundizwe amahubo 104 uverse 4 uthi wenza ikhozi zakhe zibe ngamalanga bomlilo kufanele wena mawungena kwakho ingane ebhema insango iphume ngesanga ngayikhishwa yini idemoni layo liyasha lishiso wena ungakazi usho lutho uma ingaphumi ngesango kufanele kuphume idemoni kusala ingane engasezi ukuyibhema insango la ekhaya ungazange uvule umlomo wakho ngoba indawo inyathelile usuyidlile wayidlela uNkulunkulu
yini bazalwane sihlale nezinkinga emakhaya ethu na? Kudalwa yini ungumntwana kaNkuluNkulu, ungumlilo oqothulayo uNkulunkulu ezala abantu abangamalanga bomlilo? Angithi sinesisho thina maZulu sithi inkomo ingazala umuntu ngoba inkomo ngeke imzale umuntu. Angithi yini pho thina sizothi singabantwana bakaNkuluNkulu sibe singewona amalanga bomlilo? Ngoba uNkulunkulu uthi uyilangabi lomlilo, ungumlilo oqothulayo, kufanele azale imililo eqothulayo. Umbuzo kosemqoka yilo, unayo yini umoya ongcwele okufanele umlalele ozokwenza ube yilangabi lomlilo na? Ngoba uma ungelona ilangabi lomlilo kusho ukuthi umoya ongcwele awunaye. Mawungenaye awukwazi ukulalela umuntu ongenaye, ngoba ngithe ukhiye ukulalela uNkulunkulu. Ngase ngithi uNkulunkulu ke usasilethela umoya ongcwele, ukhiye ukulalela umoya ongcwele, ngeke umlalele umuntu ongekho kuwe. Hayi manje ngekho uzomlalela kanjani ngoba phela akekho kuwa umuzo. Khona into esengifisa ukuyisho ayikhulunywanga ke la, ukuthi angikhulumi nani nodwa, le yanto leya ingena ku YouTube, namafoni la athatha WhatsApp iyavuka. Khona lento esingayinaki ekhulunywayo emabandleni ethu esiwathandayo. Uma ufunda uJesu uthi kuJohn 16 mangaphazama, uthi umoya ongcwele uzohlala kini phakade. Yini umuntu mayisukuma efakaza athi ngibingelela umoya ongcwele ophakathi kwenu, noma ngibingelela umoya ongcwele okhona la etendeni noma okhona endlini yenkonzo, kudalwa yini lo? Angithi umoya ongcwele uzohlala kithi kuze kube phakade. Ubani ngicela phamisa isandla la, ngiyavula umfundisi mayishumayela akaxoxi nabantu, kodwa le ngicela ukuphendula. Ubani othi mayivuka ekseni azibingelele athi sawubona Nsibanda ngizibingelele mina? Ukhona ozibingelela mayivuka ekseni? Pho indaba sibingelela umoya ongcwele uma ephila kuwe, uyazihlaza uzothi awunayo umoya ongcwele, yikho umbingelela. Ayi angidluli bazothi uNsibanda usethe akabingelela umoya ongcwele maye kuwe, ngoba uzibingelela bani? Wena. Uzohlaza nje kubantu ukuthi wena unqunu uthenje, bafowethu ngibingelela umoya ongcwele phakathi kwethu. Hayi siyavuma ke, siyabona ukuthi awunaye, thina ke sinaye, usibingelelile. Uthi uJesu siyobazi ngeyithelo zabo. Igadi into eyikhipha olimini, kodwa ngeke uyigade mawungenayo umoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele okwelusayo okutshelayo musukusho lokhu, ukhuluma lokhu, abakumoya bese beyakubamba ukuthi kahle kahle wena ukuphi. Ngithi ke mina silaleleni umoya ongcwele, kodwa ngeke umlalele mawungenaye ngoba akekho kuwe. Akahlali la kungcole khona, akahlali uma uhlulwa yisono. Noma ekhuluma ngeke umuzwe ngoba khona udonga lwesono. Lithi izwi lenkosi Isaiah 59 verse 1 and 2. Bheka isandla sika Jehova sifinyeziwe ukusindisa, nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, kodwa ububi benu obunahlukanisa noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukubangezwa. So ke uma sikhuleka imkhuleke engaphendulwa, ingoba kunodonga phakathi kwami naye olidala ukuthi angangizwa. Bese siyeka ke lento bazalwane yokuthi sihluphe ubaba udla kude nabanye abefundisi. Umfundisi ngicela ungikhulekele, kunenkinga enje kanje. Ngijwayeleke lonto mina ekhaya lezo. Abantu bathanda kabi ukuzethula, banama CV amahle. BakuNsibanda ngasindiswa ngonyaka othile, ngabhabhadiswa, ngithethelelwe izolo. Ngiyabathanda uqhamethu uthethelelwe izolo akashwa ivuma. Ngithethelelwe izolo. Manje ngicela ungithandazise. Nginenkinga enje kanje. Yabona into uyazicontradict, uyaziphikisa lo muntu. Uma uthethelelwe izolo wasindiswa,
yini uzofuna mina ngikukhulekele ngoba uNkulunkulu akuyena okaNsibando wethu sonke. Akubeyilona lo yazikhulekela siyeke ukuhlupha befundisi. Funda uMarko chapter 16 verse 17. Uthi lezi izibonakaliso ziyobalandela abakholwayo, hayi abefundisi. Lithi ngegama lami bayokhipha amadimoni, alithi abefundisi. Abanjani? Abakholwayo. Bashumayele ngelimi ezintsha, baphathe izinyoka zingabenzi lutho, badla upoison ungababulala. Kumzalwane athi ngadliswa. Hawu, mzalwane wadliswa. Idliso liyaphela ngosuku Jesu nje. Umequ uyaweqa ungakwenzi lutho. Hayi ngoba unomfundisi okukhulekelayo kodwa kubona uzikhulumela nobani? NoNkulunkulu. Ngale kokuzikhulumela naye uphila kuwe ngaphakathi. Asikwazi ukufakela umoya ongcwele umeqo. Angithi wena unomoya ongcwele. Ngaphandle mawungenayo. Lizobeka izandla kwabagulayo basini. Yini ulokhu uqiqinga nezingane zakho uzise ekliniki? Uhlulwa yini ukukhulekela ingane yakho? Niyabona ukuthi ngizonikhulisa abazalwane. Asiyeke ukwenza umzalwane bomfundi. Yikho abefundisi besikhaphaza nje. Angisasho kuba kudlawona. Sekune consultation fee. Mofuna ukukhulekela ufuna ukumbona abanye u500 abanye 1000. Akukhulekela idlula injani ingenzeki leyo nto. Uma yenzekile yenziwa amadimoni akhe lawo khokha kuona imali. Ivangeli limahala futhi lihamba mahala. Ungamnaki lo mfundisi okutshela lihamba ngemali. Angilazi mina lihamba ngemali ivangeli. uJesu babehamba ngenyawo nabafundi bakhe. Makuwukuthi khona abazogibela bagibela imbongolo noma inkameli. Lifaka upetrol inkameli. Yini post ashe ngopetrol manje? Mfundisi ngicela uzongenzela inkonzo ekhaya. Ngifuna upetrol ongaka. Ivangeli limahala kodwa lihamba imali. Ayisebenzi lona. Ivangeli lihamba mahala futhi limahala. Mina mangibizwa la ngibizwa khona ngiyaguqa ngithi futhi mina kuyangisiza lokho. Nkosi usibani bani uyangibiza. Mawuthanda ngiye ngizobona ngoba unginika imali yokuya. Ungafuni ngiye awuzukunginika. Sengizokulula manje lo muntu ungazibona ukuthi hayi akuhlangana ngizi sibani bani uNkulunkulu akangivumeli ukuthi ngize lapha. Ngoba wenze njani? Akanginikanga imali. Uzoze ufuna imali kubazalwane nje uhamba uye lapho uvelelwe nayingozi endleleni akushaya amadimoni. Umprofeti wavinjwe ehamba ngembongolo. Yakhuluma imbongolo yathi ngibona ingelosi nenkemba. Ingafuni ukuhamba ngoba abantu abafuna ukulalela. Ukhiye ukulalela obazalwane. Lithi izwi lenkosi mawulalela indawo ohamba kuyo ayidla. Ziqhamuka ingozi kubazalwane. Ngaphandle mase kuyingozi ezongithatha emhlabeni ngihambe ivunyeliwe ilungile. Kodwa ayivele sihambe singena nje engozini, singene nje engozini. Besithandazile kodwa sambuza uNkulunkulu ukuthi kufanele siye lapho. Ngizongixolela bafowethu mina ngiphethe ihlukile ivangeli alifanele manje. Ngithanda ukusinda nokujula. Lithanda ukusinda nokujula. Ngambuza ke naMkulunkulu ngelinye ilanga ngibona ukuthi ngathi mina ngihamba ngedwa nje. Angibathola abantu abahamba nabo. Mina ke ngike ngishaywe bazalwane. Ngiyashaywa. Ngishaywe le ndoda engibele. Ingicangcatha ingilungisa. So ke manje ke ngeke ke sengishaywe kanje bese nginiyeka ngoba njengoba ngikhuluma kanje nginivulela umnyango wezulu. Ukuthi ngene ngoba ngithanda ukungena ngedwa. Ngifuna ukungena nani. So ngathi mangimbuza Nkosi sengathi mina ngishumayelisa into engayizwa abanye abantu beyishumayela. Wangibuza umbuzo owodwa. Aniyazi ke indawo yangale wathi kusukela la kuze kuyoshala lapha yabaza befundisa abala baningi up close to 20. Ubani owakwenza ukuthi ukhulekele umuntu ohamba ngewheelchair wasukuma. Ngathi inkosi angikhumbula ngaze ngizwe. Wathi wena ngithi sukwamkhulekela ngathi yebo. Wathela izinga lokukholwa ehlukile ngoba kunezinto engifuna kuwe engingenandaba nazo kulaba abantu. Yikho izwi lenkosi uRoma chapter 12 verse 3 lithi ukholwa
kuyisilinganiso esingafani nabanye abantu. Nginokukholwa kwami ngikunikeziwe unokwakho, kodwa masingabukelani phansi. Angingaziboni ngingcono mina wena ungengcono. Ngoba uzothola ukuthi mhlambe nginika ukukholo okukhulu mina ngithembeki kukho, wena unika okuncane uthembekile uzongena ezulwini mina ngingangeni. So asingahlulelani singajajani. Kodwa iqiniso lithi akulingani ukukholo esikunikeziwe. Mawuya lapha kuJohn last chapter lithi angisakhulumi last chapter lithi ngisho umoya ongcwele akasiniki ngokulinganisela. Manje ke asikwazi yikho ke kufanele singahlulelani, ngoba umoya ongcwele simnikeziwe uhambisana nesiphiwo sinikile. Mhlambe mina ngiyashumayela la ningibona ngathi ngingcono ngishumayela, kanti khona ohlezi lapha phansi onamehlo kamoya ungibona ngimla, mhlambe kunedemoni elimile la, ukubhizi uyathandaza uqalekisa leli demoni ukuthi lisuke. So nami amagama uyena omkhulu kunami, ngoba yena ubona ingozi ezongihlasela mina ngiyibona. Niyibona lonto? So ngikwazi ukubukela umuntu ophansi ohlezi phansi ngithi akalutho ngcono mina engila, ngoba sinikeziwe umoya ongcwele ngokulingana. Asinikeziwe amandla afanayo ezintweni zonke, ngoba singamalungu omzimba. Awukazi uze isandla sisengikhathele ngisafuna ukushintsha unyawo luhamba njalo sekufuna kuhamba isandla. Cha, ilona lo ngani unomsebenzi wakhe. Besikhuluma ke ngokukhuleka uNkulunkulu akuzwe. Akakuze uNkulunkulu ngoba kunodonga lwezono. Niyakhumbula bengikuza 59 verse 1 no 3. Ngiyazi sengikhohliwe, senginabe kakhulu. Ukhiyeke ukulalela uNkulunkulu bese uyenza. Onke ama benefits ezulu azoba ngwawakho. Ngoba phela silwi nenyama negazi, kodwa silwa nemoya. Lisho njalo Efesu chapter 6 verse 11 ya 13. Lithi hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu ni ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba sibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nembuso namandla nababusi bezwe balobumnyama nabawomoya bobuba basemkhathini. Asifunde ukudlula kumuntu. Uma umzalwane ekuphendula kabi, understand ukuthi akusuye. Uhlaselekile isitha sasebenzisa yena ukungishaya. Ngoba uzophuma lana uthelele abandla ninkinga nginyathelekile. Ngikubuza uzolithola phi ibandla elingenazi inyawo ezokunyathela, ibandla labantu abahamba ngama wheelchair. Waphela wena unyathelekile, angithi uthi udingana kubantu abangenazi inyawo nama wheelchair azoshayisana ukhale futhi. So dlula kumuntu, ngoba lezi inkinga nalezi ilingo zizokwenzani, zizosiqinisa kuba siqine ekukholweni. Ngakho ke asihlomeni izikhali zikaNkulunkulu ukuze sibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Uma ulalela lelizwi simelana namaqhinga, asimelana noSathane. Sathane kudala ahlula. Iproblem yakhe ukuthi mayikulinge kanje wahluleka ucabanga elinye iqhinga akulinge kanjani. So thina sidinga amehlo kamoya ukuze simelane namaqhinga kaSathane. Ngakho ke asihlomeni izikhali zikaNkulunkulu. Izindawo ke sizidlayo ezikamoya sizidla kwelikamoya ngaphambi kokuba sizidle ngokwenyama. Sizidla ngenkazimulo esiyembethe. Njoba ngikhulumile ngathi siyilangabi lomlilo. Awukwazi ukuba ilangabi lomlilo kukhona isono. Awukwazi ukuba ilangabi lomlilo uhlulwa isono. Hlukana nesono usivume bese uhlukana naso. Singamalanga bomlilo uma silalela bese senza imiyalo kaNkulunkulu. Singicaphunile lelizwe maHubo 104 verse 4. Futhi nakumaHebheru chapter 1 verse 7 lisho njalo. Owenza ingelosi zibe imimoya, izikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Okwethu nje ukugcina yonke imiyalo yakhe. Bese lithizwe lenkosi kuDeuteronomy 11 verse 22. Sibuyele emuva ke besifunda verse 24. Lithi ngokuba uma nidina yonke imiyalo, yonke lemiyalo enginiyala ngayo kuba niyenze. Number 1, nimthanda uJehova uNkulunkulu wenu. Number 2, nihambe ngazo zonke izindlela zakhe.
Number 3, ninamathele kuye. Yabona manje lezi zinto eziwu3. Mthanda uJehova uNkulunkulu wakho. Uhambe ngazo zonke indlela zakhe. Indaba kubukeke ngathi ziningi ngoba imiyalo yakhe miningi kodwa iyodwa indlela uJesu Kristu kuyindlela neqiniso nokuphila. Bese siyanamathela kuye. Athi verse 23, uJehova uyakuziqosha zonke lezi zizwe phambi kwenu. Zonke lezi zizwe. Ngitheke ngifuna sihlale kakhulu kumoya ngoba sisakhuluma ngokudlinda ngokwenyama. Yazi ukuthi abantu abamnyama banezizwe. Abantu abamnyama banezizwe. Nathula namangani khona usethi hayi mina nginazi izizwe. Yazi ungenazi izizwe onjani ungakaze agcaba. Mawake wagcaba unezizwe. Lezi nyanga mazizigcaba zithini zikufaka izizwe. Lithi lelizwe verse 20, uJehova uyakuziqosha zonke lezi zizwe phambi kwenu. Uma wake wagcatshwa nje nezizwe. Ngake ngakhulekela umunye umama umfundisi. Ngiroma ethi umama umfundisi. Uzakile ukuthi babunsibande mangithandaza ngiphendulwa. Angazi wena ukuthi kuyakuhlupha yini lo. Ngiyathandaza ngiphendulwa, ngiyama phambi kwabantu. Ngiyashumayela impela ukuthi yangiphazamisa lento ukuthi uNkulunkulu akangiphenduli. Bese ngimtshela uIsaiah 59 verse 1 and 2. Naye akamaziyo ngoba wayema phambi kwabantu. Thema sengimchazelile, bese ngimtshela ukuthi ke uzovuma izono udelize udongo. So wayivuma izono zakho? Cha, yazi mina ukuthi umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esihle. Bacasha ngalo phela lelizwe. Uba kanjani kuKristu Jesu nezono? Hayi, usathane ekhohlisa abantu. Kuthiwa mawusumukela uJesu nje. Kanti phela mawumukela, uyazi khona lento edida abantu. Mawumukela uJesu akangeni ahlale kusenezono. Ngelinye sizazanda lezi ndaba ningikhumbuze ngingaphumi kule. Ngelinye ilanga uJesu ehamba nesiquku indoda okuthiwa uZakewu yayifuna ukumbona. Yagibela emthini ngoba yayimfushane. Kanti uJesu kwelika moya useyibonile. Ithi izinkosi wavela wathi mayifika phansi kwesihlahla agibele kuso. Yathi Zakewu wehla. Namhlanje ngifanele ungene emzini wakho. Ngikhuluma ngokumukela uJesu bazalwane. Hayi ulithi iBhayibheli wanele wangena endlini. Wasukuma uZakewu. Wathi uZakewu uma ngimaphuthile umuntu into ngibuyisa iphindwe kabili. Wathi ngizothatha yonke inzebo yami uHafwayo ingxenye 50% ngabela abampofu. Wathi uJesu insindisi ifikile la. Awusindisi ungakazivuma izono. Mawumukele kahle ubona ukungcola kwakho. Uzake wayivuma izono. Abanye abaqondi bathi uvuma izono kuRoma. uJesu wayivumisa izono nje. Ingani uzake wavuma izono. Wasethi insindisi ayisozi ifike insindiso zingavunyiwe izono. Yamfuna umunye wavuma izono futhi. Moya lapho kuJohn chapter 5. Kwakuneziguli ezayihlezi echibini iBethesda ngeke ngakhuluma ngayo leyo nto. Ngizokuyeka okuningi. Wayesegula iminyaka ewu38 uJesu waqonda kuye. Wathi uyathanda ukusinda na? Wavuma izono zakhe. Akawuphendulanga. Uma uphendula umuzi wafanele yebo ngiyathanda. Wathi Nkosi njalo mase nyanga zisithi ngifuna ungena kuba khona ungena kuqala kunawe. Wayethini mayisho njalo? Wayivuma umona. Awufuni into enhlezeke kwabanye abantu. Yabona mayifike kahle uJesu ufika ziphuma izono. Mazingaphumile umtholanga. Hayi awusukungakamtholi. Wathi hayi makufika umuntu makunyaza usichibi kuba khona nomuntu ongena kuqala. Waphinda wathi anginamuntu ongifaka echibini ucomplaina. Bantwana bakwaIsrayeli abangenanga eKhanani ngenxa yesono sokukhonona. Bakhumbula oanyanisi baseGibhithe. Umvelwana kakhononi asikwazi ukuzumza lethe liyashisa ilanga ngaze ngafa ilanga. Mawufika ukhuluma kanjani usitshela kanjani ufika yabona iqamba manje futhi uyihlu uSathane isho njalo iBhayibheli. John chapter 8 verse 44.
uthi uJesu mfuzo uyithu uSathane ongumbulali wabantu kwasekuqaleni. Wabulala abantu uSathane. uJesu namanga. Uchaza ukuthi amanga ayabulala ngoba wenza umuntu akholwe into engekho. Eminye imishado imile namhlanje, insizwa yaqamba amanga, intombi yavuma, azisenzeki izinto, umshado fi ngoba waqamba amanga. Eminye imishado ife ngasohlangothini lwabesifazane, wasaba ukutshela indoda ukuthi unezingane, wathi akanangane, wathi ezikadadewethu lezi. Indoda yamthatha ngoba eseyizitha imfuno nezingane. Sebeshadileke seziyaqhamuka izingane. Umbulele lo muntu. So umuntu oqamba amanga ufuzisa uSathane. Wakhohlisa uAdam noEva. Namhlanje sizalelwe esonweni ngenxa kaSathane. Ithi ke le ndoda anginayo umuntu ongiphose emanzini. uJesu wayesethi Thabatha, sukuma uThabatha uhlaka lwakho uhambe. Ngokunjani usevuma izono. Yileyo inkinga yethu befundisi. Sikhulekela abantu bengazivumile izono. Athi umpostoli Paul uzozithatha lezi izono kube ngezakho. Asimbeki izandla umuntu engavumile izono. uNkulunkulu kusinika uRoma 10:9. Wathi mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kholwa enhlizweni yakho uzosindiswa. Ngikhulekisa uRoma 10:9 umuntu ngaphambi kokumbeka izandla. Kungenjalo uzohlanganyela nayo izonweni zakhe. Hey angidluli. Siqhubeke nodaba lwethu. Ziyaloku ikhandela lezi zinto ziyangena. Ngithe uJehova uzoziqosha izizwe eziphambi kwakho. Ngathi umuntu odlatshiwe unezizwe. Loya mama ke sengimtshela ithenzeni ngathi ke kubuye ungifonele hamba ubhala phansi izono zakho zonke. Ngasethi ake sithandaze. Ngathi uNkulunkulu ngamdedeli ngihlukane ngathandazile uRoma 10:9. Samthandaza uRoma 10:9. Sithe sisamthandaza ngezwe kukhala izinkukhu. Hawu baba. Umama lona siyathandaza sephumele ephandle nezinkukhu zakhe manje kwakhala izinkukhu. Hayi kwakhala amahansi, kwakhonkotha izinja, kwakhala izimbongolo. Hawu. Ngabuza, Nkosi kwenzakalani na? Wathi ilwane zakhe lezi amademoni. UnoLegion. Qhubeka wena uqedela uRoma 10 usiyamdedela. Ngaqeda, athi mangiqeda ngimbuza, kwenzakalani mama? Angimboni press kunothi, ngathi hayi kunenkinga ngiyasonteka ngathi hamba ubhala izono zakho. Ungifone ngangakabhukwa ke ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi kwaku 2017 noma 2016. Hamba ubhala izono zakho phansi ungifonele mawusuqedile. Hayi zathi uhamba insuku ngaze ngathandaza. Nkosi nangu lo mama ngasabuya. Ngathi hayi uzobuya mbekezelele ngoba umthandazisa uRoma 10:9 amademoni akhe athobile. Hayi la wafona ke usevuma izono zakhe. Asizikhuluma izono zabantu. Kodwa ngoba ngeke nimazi futhi usesenkosini. Esinye sazi sasidala lento. Wayeseyintombazane wayephatha izikhwama zikayise. Uyise wayenyanga ziwe endaweni ephatha izikhwama semfundisini. Uthi lo mama ngelinye ilanga ubaba wathi hayi ngifuna ngikuvikele indodakazi yami, ngikufaka izizwe. Waseyamchama. Ngikhuluma ke ngezizwe. Asiqhubekeke nendaba yethu. Kodwa ngiyabona ngilanda kude. Kodwa uthi ngifuna uzwe kahle uma ucatshiwe njani unezizwe. Phela lapha kuLeviticus 19:26 lithi izwi lenkosi ningabozigcaba, ningaziloba amabala namathathu agcwele izwe lonke. Anamademoni. Mawufunda Leviticus 17:11 no14 lithi izwi lenkosi umphefumulo wayo yonke into ephilayo uhlala egazini. Ngakho ke umuntu mayidatshwa inyanga zifuna kube njani uphuma igazi. Mali ingaphumi yaqinisa irazor ngithi. Mase liphuma igazi sithe kuhlalana egazini umphefumulo. Bese lihlikihla umuthi lomnyama ongcolile. Uhamba nani namademoni ngoba phela yathwala. Layohlala emanzini asibuyela nezinyoka. Ngesikhathi usurajwa la kwenza umshado phakathi komphefumulo wakho namademoni. Yingakho ke lithi izwi lenkosi, yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele.
umuntu onezinhlanga emzimbeni wangifundisa uNkulunkulu ukuthi mase ngimkhulekele evuma isono ngimthele ngegazi lakhe enhlangeni ngiclean ngiyala madimoni aphumayo esihogweni sikwenza ngomoya kodwa kufanele ngikuphimisele ngani ngomlomo abese yadeliver. Safika isikhathi nalomama esefonile ngamkhulekela. Mase ngimkhulekela ngifaka igazi lika Jesu aqala phansi amadimoni akhala. Wathola ngathi sengiyawazi ke manje. Hayi akhala amadimoni. Ngathi Nkosi ngenze njani? Ngaba sathe ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Engakayivezi ngokugcwele imfihlakalo kaJesu Kristu inkosi. Kodwa ngase ngiyayenza mangiphendula ucingo ngithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa amandla akhe engakangambulelonke. Ngabathe lutho ngathandaza ngathi Nkosi ngenhliziyo ngenze njani ngomlomo ngibhizi I'm keeping these demons busy ngokuthi ngegama lika Jesu eklewula kanti inhliziyo sengixhumene naye ngapha bangilayela iphephe ngangilibhale ngicabanga ukuthi ku2014 noma 13 ngilalela umsakazo ufakaza omunye umama lo mama mayifakaza ufakaza ngomoya womandiki namandawo namanono niyayazi lo moya esetshenziswa abantu masebethwasa kwenzelwa amagobongo. Wathi lo mama lo moya ukhona eBhayibhelini ngadonsa ipeni ngabhala ngakhohlwa. Semkhulekela lo mama uNkulunkulu uthi shone eBhayibhelini lakho uma ngiya kulona uthi livule ngomlomo njalo ngithini ngegama lika Jesu lokho ehlewula amadimoni ngiyaluze endlini mina ngilalele lokukhuluma nawe ngalidonsa iphepha. Wathi ke shona lapha kuSambulo iphepha libhala uSambulo 13 verse 13 Sambulo 16 verse 13 kuya 15 ikhuluma kanje lithi ke ngabona kuphuma emlonyeni kaDrago nasemlonyeni wesilo nasemlonyeni umprofeti wamanga omoya abathathu abangcolileyo befana nezingqangqa. Yazi ingqangqa isela ngithi lithi verse 14 ngokuba bangomoya bamadimoni benza izibonakaliso abaphuma bemakhosini ezwe lonke kubahlanganisele kulweni kosuku olukhulu likaNkulunkulu umnini mandla onke. Lolo suku olukhulu ke lokulwa sithola kuSambulo 19 verse 11 kuya 21. Ngase ngiyasho ngathi ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo moya womandika amandawo manono out. Ayingabe ngisathe aklewula athi siyasha khumbula uJesu betheni eqaleni uthe umoya wamalegiyoni amadimoni over 100. Ngathi inkosi na kuphela u5 minutes awaphumi wathi biza amandla ami okugcina ngafunda lapho uthi umoya ongcwele amandla kaNkulunkulu okugcina wathi biza amandla ami okugcina mawusubize wona azophuma. Ngathi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha mandla kamoya ongcwele mlilo wasezulwini phumani amadimoni avela valelisa aphuma. Mayise ngichazela uthi uJesu wangena kuMaria ngomoya ongcwele. uJesu wavusa ethuneni ngomoya ongcwele. Ngesikhathi enyuka emva kwensuku ezingama40 senyuselwe ezulwini wenyusa umoya ongcwele ngoba kanawo amaphiko. Enlithi iBhayibheli umoya waloyo wavusa uJesu emathuneni ehlala kini uyophilisa nemizimba yenu efayo. Hayi webazalwana ake sihlalise umoya ongcwele kuthina imizimba yethu efa izophila. Ayiphile ngokumoya ongcwele unjani akekho. Khona sizokwazi ukuthi simlalele kodwa yazi yamnandi indaba yami. Angazi uma nina nayizwa nomizwa yini ngedwa ngixoxayo. Iyo ke lemoya yathi uNkulunkulu uyoyixosha uma silalela nokulalela izwi lakhe angikhohliwe. Ngikhuluma ngoverse 23 kaDeuteronomy 11. uJehova uyakuzixosha zonke lezi zizwe phambi kwenu nizidle izizwe ezinkulu ezinamandla kunane. Ngoba mawungenayo uJesu amadimoni anamandla kunawe akwenzisa noma yini kodwa masilalela nokulalela sozidla lezi zizwe sizehlule indawo esinyathela kuyo siyoyidla. Silanake ngoba sizokwenza njani sizoyidla le ndawo. Ngisho noJoshua watshela into efanayo kuchapter 1 verse 3 and 5. Zonke indawo ayakunyathela kuzo amathenya onyawo lweni
ngininike zona njengolokhu ngakhuluma kuMose akuyukubakho umuntu oyoma phambi kwakho ngiphatheka kabi sephuma ibabudla ukuthi ubhizi bese ngifuna ukubhekisa kuye lamazwi uthi akuyubabikho umuntu oyoma phambi kwakho babudla kude zonke izinsuku zokuhamba kwakho njengalokhu nganginaye uMose ngiyakuba nawe angikukuyeka angikukushiya athi ku verse 7 ka chapter 1 khona uzoyibamba lento ukuthi it's about ukulalela nokwenza izwi lithi qina uphele umisibindi kakhulu uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yami ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo ukuba ube nempumelelo noma phi lapho uyakhona asiphumeleli nje bazalwane ngoba silaleli asiphumeleli nje asiyenze imiyalo kaNkuluNkulu aziphumeleli ingane zethu esikoleni size siyoyifunela imkhuleko kubefundisi kanti sinamandla siwanikeziwe lezi izibonakaliso siyobalandela abakholwayo haya befundisi wena kholwa inkosi uJesu basho njalo uPaul umgcini iziboshwa kholwa inkosi uJesu ukuze usindiswe wena nendlu yakho ayisindiswe indlu yakho njengoba wena ukholwa ngendlela okufuneka ukholwe ngayo ngakho ke qina umisibindi uqaphela ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yami ngaphambukuwo ngakwesokunene noma kwesokhohlo ukuba ube nempumelelo noma phela uyakhona le ncwadi yomthetho kuyiBhayibheli mayingasuka emlonyeni wakho bazalwane yini oyikhulumayo mohlezi nabantu khuluma inganekwane yasikhuluma izwi haya sikhulume izwi masihlangene nje izwi one way le ncwadi yomthetho mayingasuka omlonyeni wakho kebhozindla ngayimini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengalokho konke okulotshwe kuyo ngokuba lapho uyakuhlahlemelisa indlela yakho uphumelele kahle hayi uzophumelela uma ufunda izwi bese uyalenza haya akulula ngezinye izikhathi kubiza impilo yakho kubiza ukuzidela yikho uJesu athi ufuna ukuzemva kwami makazidele athabathe isiphambana ngilandele ukuzidela yobazalwane kujulile ukuzikhohla ukuthi ubani sengicabanga lento ebiyenzeka la ngiyazi abanye abayijwayela bayazi yokuguqa kunzima ukuguqa uswenke hayi uguqa nje enhlabathini angithi manje awuzikhohliwe awuzidelile uyazazi ukuthi ubani yikho ungaguqi thina siguqa ngoba sabuza umbuzo eminyakeni emibili edlule wathi uNkulunkulu uJesu mayekhuleka kimi wayeguqa yini nina ningangiguqeli ngangiguqelwa indodana yami nina ngiguqa nilindele ukuthi nginiphendule saqala lapho saguqa masikhuleka uyazidela ukhohle ukuthi ugqoke isudu ngoba iyawashwa ukhohle ukuthi ubani igama lakho ngoba uma ungakazideli uthi uJesu ngeke ungilandele zidele thabatha isiphambano sakho ungilandele asithandi ukuthabatha isiphambano sinzima yazi ukuthi lona isiphambano sakhe esinzima ubona ngathi komunye kulula akekho kulula kuye kunalento ukuthi kuthiwa kunamadoda ayifakwa endlini kwathiwa banothabatha iziphambano zenu zazibhalwa amagama lezi iziphambano lona lo yakathabathe sakhe awindoda yasibona esayisibhalwe igama sisikhulu yathi qala yathi ukulinda yabona usebeyithathile nasi isincane esisele yasithatha kwahanjwa neziphambano kwafika emfuleni omkhulu kodwa hayi kuze ukwazi ukuwela la beka isiphambano sakho isona sofika ngale wele ngaso esifushane senze njani ukwazi ukuwela thathe somuntu thabathi isiphambano sakho uzidele ungilandele asifuni ukuzidela ngelinye ilanga sisenkonzweni zabefundisi kwasiza abantu ngizosho namhlanje ngihlale ngingasho sesikwasiza abantu awukubona le indoda iqhaqhana namaplate amabili umfundisi awumfundisi akuyaphinda uma ulambile wathatha hayi
ile Bishop Blum le Bishop Blum ngeke libambe ulayini la ngeke libambe hawu ndoda singabefundisi sonke hayi ngeke ngiphathele iBishop hayi umuntu akazidele uBishop alingene ezulwini umpostoli akangene ezulwini kungena umuntu ohlanzwe ngegazi lika Jesu hayi ngisho ibandla lingene ezulwini enganabeka abakwenza ibandla ezulwini bazoba khona kanjani abakini abakithi yazi bakupha sesihogweni labe sibahlabelayo ama uhlabela abakini zobathola esihogweni mawufuna ezulwini abeke ezulwini khona abantwana bakaNkulunkulu abahlanzwe ngegazi lika Jesu John chapter 1 verse 12 bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu ake sikhuleke Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo uNkulunkulu wethu onomusa siyathobeka siyabonga ukuthi uyakhuluma phakathi kwethu uNkulunkulu okhulumayo siphuma koNkulunkulu ebesibakhonza benemlomo kodwa bengakhulumi benezandla bengenzi lutho benezinyawo bengakwazi ukuhamba babehamba sabangcwaba sasesidecide ukubakhonza Nkosi siyabonga ukuthi usambulele imfihlakalo yokukhonza wena odala izulu nomhlaba hlaba wonke ungowakho nokugcwala kwawo siyabonga Nkosi sesizwile ngalelizwi nansi indawo esikuyona manje Nkosi siyayidla amathe onyawo lwethu ayanyathela kuyo sidlela wena kusukela namhlanje zonke izinto kufanele zenzeke icebo lakho alinakuvinjwa lutho njengoba ushilo kuJob 42 verse 2 ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo ngimelana nakho konke okumelene necebo lakho lokwakhiwa kwalendlu manje ngimelene nakho konke okumelene necebo lakho lokungafiki kwematerial okufanele ifike kwenzeka izinto ngiyathandaza uNkulunkulu wethu mfafaza igazi lakho kule ndawo ngiyathandaza uNkulunkulu onomusa ngifafaza igazi lakho phezulu kwalomuzi wenceke yakho nomama nabantwana qalekisa yonke imoya madimoni ayinasabelo kuleli khaya siyayidla le ndawo sidlela wena ukuba wena Nkosi uhlale kulenceke yakho yenze konke njengokwentando yakho ilalele konke Nkosi oyitshela khona ikwenze ukuze indlela yayo ihlahlamelise siyathandaza uNkulunkulu wethu asinayo omunye uNkulunkulu ngoba wena wedwa uNkulunkulu odala umuntu lithi izwi lakho kuSudos 33 uNkulunkulu onomhawu igama lakho ngumhawu ngoba ukwazi ukusidala bese sikhonza uSathane nomhawu nomona ukuthi usidalile kodwa sifuna ukukhonza osusibekela uSathane umlilo nengilosi zakhe nalabo nomona nabo abangafuna ukukhonza bazosha kuwo siyacela ke Nkosi size lo naloyo ufikile namhlanje kule nkonzo ukuba Nkosi umupha amandla okukhonza ahambe ngobungcwele ngegama lenkosi uJesu siyawuthulisa nalo moya onyakazisa itende manje sithe uthule bonakalisa amandla akho wawuthulisa umoya usemkhunjini nabafundi bakho umoya wathula lolwandle lakulalela sisakhonza yena namanje Nkosi kusaqhubeka ke siyacela ukuthi ube kanye nathi inhlelo isaqhubeka sisazohamba phezulu kwayo le ndawo sesithandazele sinyathele ngomathe onyawo lwethu sidlele wena ukuba konke okwenzakalayo ngiyale yonke imoya yale ndawo amadimoni ale ndawo chief demon ephethe le ndawo ngiyishisa manje ngamandla okugcina kaNkulunkulu ngamandla kaMoya oNgcwele ngithawana sabelo phezulu kwale ndawo bonke ababizwe ngecebo lakho babise Nkosi beze kulendlu yombumbi Potter's House bezobunjwa ubabumbe Nkosi ubabumbele inhloso yakho badalele yona ubabumbele imfihlakalo yakho efihlakele kodwa yambuliwe siyabonga Nkosi ngakho konke senzele khona kusiselona loyo ufikile dumo lonke sikunikeza wena uJesu Kristu inkosi amen siyabonga ke uNkulunkulu kakhulu bangcwele sesifikile emaphethelweni lenkonzo sekuzosala lokho kusalayo ke senikushila emkhulekweni
uhamba lapha nokunyathela lapha. Ezinye indlela ngizazi-ke ubaba usiphathele. Ezinye indlela ngizazi-ke ubaba udla ukuthi uzosihola asiholele kulokho okunye kufanele kwenzeke. Sinikeze uNkulunkulu udumo. uJesu Kristu inkosi. Baba udla kude.